athi njengoba wena ukhuluma ngenhliziyo inkosi initshela ngevoice. Oh, hayi amagama inkosi nami nihleli ucokola nenzani niyabonele iyaphila. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi niphumile nibuya ndikho right. Uyazi uma singabantu zihlala zikhona izinto ezingasihambeli kahle endleleni. Ndizothi uma nifika apha endlini nizilungise nje ukuthi abantwana bami bangaboni ukuthi anikho happy nje ndivele ngesmayili nijabulile. Uzotheza azonihaka anitshele yonke lento enikhubekisile la nivela khona. Anilandisele ukuthi usibanibani nosibanibani. Ithi inkosi uJesu mandikutshela ukuthi the more uyuthi mawuhlangabezana nezinto uzithwalele uyabusithelisa ubuso bakhe. Yena uthe izimpi akusizona ezethu. Hayi nithi nisathulile nimile athi mama inkosi niconnecte nenhliziyo yakho. Nibone konke okwenzekile la uphuma khona azange uphatheke kahle. So inhliziyo yami nje uhlala uzibone ndiye ndisheshise noba kunento eniphazamisile ndiyikhiphe lapha kuye ngoba ndiyamazi ukuthi uzonibamba vele. Yeah, hayi ndiyakuva. Because kukhona la indawo le ndiyishiyile ngesikhathi ndi-pregnant. Ngikhumbula I'm sure bendina 4 months or ndilanda bo 5 months pregnant yena uSabelo. Kukhona la ndaxabana nobaba wakhe ebethanda ukuthi ubaba kaSabelo masixabana athi kimi masikuhlanyisa lesiso hamba uyosikhipha. Hey khona ngelinye ilanga ndasithatha i-decision ndasitshela ukuthi yabona lento ayikhuluma namhlanje nizoyenza nifuna ukulala singekho lesiso. Hayi nizamile but azange nikhulume namuntu. Ndamlalela nje wahamba nami ndabe ndiziphumela ngeyami indlela ndiyokwenza into zami. And ndizitshelana ukuthi mina ndilaya yena ndithi uthe ndihambe ndiyosikhipha. Hayi ndazama ayikho into endingazange ndiyizame ukuthi ndikhiphe isisu sakaSabelo. Mase kabuya ngale ubuye kanti uboniswe nezinto endandiziphuza ngesikhathi ndi-pregnant yena. Eparadise. Waboniswa izinto endandiziphuza ngeso sikhathi ni-pregnant ndizama ukukhipha isisu sakhe. Yonke into endayenza ukuthi mama wena wawufuna ukukhipha isisu sami wenza kanje nakanje. And manje uzibone nasheshisa makhuluma leyo nto nasheshisa ndathatha isikhiya ukuthi kungangena umuntu. Ndanisaba nokumbheka ndaba namahloni ndizomphendula the following day. Nithukile ukuthi lo mntana lento ayikhulumayo akunamuntu enamxoxela. Akekho umuntu oyaziyo and uyikhuluma the way kwayenzakala ngakhona nokuthi ndaqale ndaphuzani ndayenzani. Temu has just launched a